Ngiyanibingelela nonke ababukeli be-Black Lives TV kuhlelo esibiza ngokuthi Enough is Enough. Igama lami nguStufuza Dlangamandla-Zulu, umngwenya wenkomo uvukazi Mvuleni, intokazi yazalwa Mamkhize. So lokhu asikuthathe njengokuthi sithi u-part 3. Emalangeni nje adlulile ngeke ngathola i-call ebuya uma nondodakazi wakhe bethi bafuna ukuvakashela. So ngifuna ukuzwa ukuthi kahle kahle yini le abebefuna ukuthi bangivakashelele yona, kodwa singakafiki lapho ngiyafisa ukuthi siqale nje la sagcinana khona, ngazi ukuthi kwenzakalani ekhaya bese besele bodwa, phakathi kwakhe nendodakazi yakhe, naphakathi kwendodakazi yakhe nomalume, naphakathi kwakhe-ke naqoba uma nomalume okubhuti wakhe. Ngiyadinga nje ukuzazi zonke lezo zinto kuyima siqhubekele ekuthenini-ke why bekhetha ukungivakashela namhlanje. So-ke asike sizwe ukuthi ingabe kuzohamba kanjani. Sanibona ninjani? Siyaphilana. Ngiyaphila nami. Ngiyajabula kakhulu ukunibona noma sahlukana, ingathi nje kwakwenzeka into eninga-expectile and engeyinhle nje nasosikweni nakwisiZulu nasegcekeni lasekhaya. But-ke ngiyadinga ukwazi ukuthi nasala kanjani, kwenzakalani phakathi kwenjo noba u-3 kanye nomalume. Ngenkathi nisishiya kulesa sikhathi nabo umkhwenyana ebuyiselwe inkomo. Yes. Sasala umalume kushuthi owumfowethu umalume wakhe. Wabe seyachaza-ke ukuthi ubesesho ukuthi kuvele kukhona iy'nhlolo kade enazo. So lokho kade kusho umkhwenyana kade kuyinto kade eyibona ukuthi i-right ngezinto ayekade ey'zwile. So-ke ngase ngiphinda ngikhuluma nengane ngoba ngampela akukho eyayingitshele kona qobo, kodwa into akayisho nake ebuya emzini. Wakhuluma ngokuthi angisayibisele ngokugana. Washo wakhala ngithi mina yini? Wasethi khona into engifisa ngabe ngiyakutshela yona kodwa ngeke ngize ngikwazi ukukutshela. Kodwa kona into ezokwenza ukuthi kwamendo wami nje uphele futhi nami angisawudingi. Ngaxakeka-ke mina all along ngoba bengithi uma ngikhuluma naye yivalele akhala aqandule engafuni nje kwakuthi. Ngaxakeka yabona into abangangiloke emebefona ngithi nayi lungile ngiloke ngihlehlisa. Yes, because wakuveza kwacaca umkhwenyana wakwakho ukuthi wayelokhe ebhekelele elokhe elandelela ukuthi ma sesingenza nini, kwenzakalani, kuthi inqubela phambili, kodwa uthi wawulokhu udonsa iy'nyawo nje ungafuni. Kunjalo impela. Ngangibona ngase ngazi ukuthi khona into ekhona, kodwa mina indlela ayenza ngayo ngangibheka mina ukuthi umkhwenyana bemhlukumeza. Yilokho ebenginakho futhi noma ngikusho kuyena angasho lutho amanakhali nje. Engafuni ukukhuluma. Bengafuni nje ukukhuluma emanakhali noma ngithi ngiyamncenga ngagcina ngiyeka kanjalo. So angangazi nami ukuthi kuphi engizokusho komalume. So mhlambe sona sizathu lesi esibambekayo osikhiphayo maqondana nalo daba lokuthi uke wabuya ekhaya undodakazi esekhisheliwe inkomo emzini wasemzini wakhe. So nakanjani abazali ngeke ukuthi bangangebuza bebe bakhishelwe inkomo ukuthi awabuya manje wasibuyela kwenze njani. Mhlambe ngabe isona isizathu esinye sazo leso show nje yebo. So wakhetha ukumqutha-ke wamgcina endlini yakho. Wahlala phela endlini lokho ekhala ngifonela umkhwenyana ngamfonela umkhwenyana udakiwe kanti ngingazi ukuthi uyaphuza naye futhi esho ukuthi akaphuzi kodwa nje besenaleyo mpilo yokuthi ehlezi ephuzile. So mina konke lokhu ngakubuyisela kuyena kanti naye usenkingeni usebuhlungwini. At the same time kanti naye lo unenkinga. Useza manje uveza emveni njengoba sasihlangene. Mase ngiloke ngikhuluma naye ngimbuza. Mase kufanele size le wasiyachaza inkinga abhekana nayo. Singakafiki ma inkingeni. Mhlambe uzwano lakho nomalume manje ngesimanga sokuthi wakhipha zonke indaba ngaye undodakazi noma ngathi umshana wakhe. Wafila kanjani ngalokho because ngiyazi ukuthi ngenza ukuthi ividiyo wayibuka isiyonke iphelele because umalume ngabuye ngamlanda ekugcineni ngambuza imibuzo sengimbuza ayiwani kungekho muntu. Wafila kanjani ngalokho ukuthi wabuye wathi bhadla yonke into ayibeka phezu kwetafula ekubeni kade niphika sihleli nje sonke siphelele. Angiphela nje basiphika nje futhi nami ngiyaphika ngibona iphutha lokumkhwenyana.
Mase ngihlala phansi nomalume ke sengilalelile ngiyambuza sengibuza kuyena ukuthi nangu umkhwenyane ethi kwayi manje ngichazela isitori sakhe Okay. ukuthi inkinga yakhe yabalaphi. Mhlawumbe ngabe sisi wami kunjani ukuphila emva kokuba kade kuvelile izinto engicabanga ukuthi wawuzifihlile nawe umalume bese eveza ngalolu hlobo waphinde waphila kanjani nje endaweni la uzalwa ngakhona. Kabuhlungu. Angikade sengisaba ngisho ukukhuluma. Okay. Mhlawumbe ngabe khona into osayifihlile namanje nakumana-ke uqobo ngoba phela uma uyachaza usinaye nakhuluma. Mhlawumbe khona ngabe enye into osamfihlele yona namanje. Hayi cha, ukuthi so Okay, ngicela ubuye ngivele ngihlala odabeni ngazi-ke manje ukuthi yini le yenza ukuthi nikhethe ukufonela niphinde nifune ukubuya ningivakashela. Yini le enifuna ukuyishara nayo? Engifisa ukukwenza mina njengoba kade ngingazi nje ola lo ukuthi kwenzakalani. Ekugcineni ngiyasibona isizathu nesidingo sokuthi umkhwenyana ethola ukuthi undodakazi wami uzala ingane engayona yakhe. Ngenkathi mina ngimdinele ngoba bengingazi. Kodwa uthe mase engazisa ngabona ukuthi no kufanele ngize ngizoxolisa. Oh, okay. Ngizoxolisa ukuthi ayi bengingazi impela ukuthi kukanjalo. At the same time noma kubuhlungu isimo esamehlela kodwa futhi kubuhlungu umkhwenyana. And lokho akade kwenza bekufanele ukuthi akwenze. Yiloko nje ukuthi sizoxolisa mase eyalazi iqiniso ukuthi yini eyenzeka futhi kufanele. Noma ngabe kuthiwa ondodakazi wami uphathe kabuhlungu kanjani nami qobo kungiphethe kabuhlungu ngalendlela ukuthi Skisi mami, skisi. Ngani sikhelele amanzi? Ngicela isikhelele amanzi. nami lo ngohle kokulangalisa. Mhlambe singaqhubeki kakhulu. Yini eyenza ukuthi lokhu uma okumphatha kabuhlungu kangaka ungamtsheli kona ngoba ngingazi ukuthi uma uzokuthakabuhlungu lokho sengingaqapheli ukwenza ikhala ngemini. Okay. And ngabona indlela aphila ngayo yenze iqalile. Ngabona nje ukuthi ababuhlungu thina sonke umndeni so kade ngingafuni ukuphinde futhi yabo sawuthi silondile esimene esisodwa. Ngicela ungilandise usikwenzakalani kahle kahle. Okay, so la into eyenzeka kwathi kuqede amalobola nje kwathi kuqede amalobola ngabanjwa umuntu ebekhona nje endaweni enkulu umuntu ongibonile mkhulu. So wangibamba ke walala nami ngenkani. Ngalesi sikhathi bowusulotsholiwe noma bowungalotsholiwe? Yeah, emva kwamalobola. Okay. Emva kwemikhuba amalobola wangibamba wathi ola lo ngisho ukuthi bengimenza isilima bengikhulisa nje yabo engikade ngikhuzela nasendaweni abafana bengishela. Sengijikela yena sengizothatha umuntu ongayena ngisho asendaweni sengizohamba ngingayena nasendaweni. Kodwa yena wayekukhuzela njengobusha usakhula. Yena wayenakho ungikhuzela. Wayengafuni nje umfana endaweni. Because even ngesikoleni wayenakho ungikhuzela manje ngibona mhlambe abafana bengiphelezile bengithi udaka phela ngingeyingane zesikole. Lo muntu lo mhlambe ungabe ungenza ukuthi ushaya kangakanani ngomnyaka? Mhlambe ngabo umalume cha akashadile. Okay. Manje ke satshwa endaweni. Oh uyasathi. Enye futhi ezinto eyangenza ukuthi ngingasho because umuntu yabo umuntu ohloniphekile endaweni ngagcina sekuthiwa yimina olona. So ingakho ngavela ngakhetha ukuthi hayi ungamtshela umyeni wakho. Ngingamtshela umyeni wami yaziwa yimina kuphela nje indaba. Ngakhumbula ukuthi sisemkade sikhuluma sonke egcekeni lasekhaya. Umyeni wakho wakuveza ukuthi naxoxa noba uthi ukufihla ihlazo mayelana nokukhokheleka kwamama inkomo yakhe umqhwezi. Uthi nani nesivumelwano sokuthi ukhona umfana osoke waqala kuyena yena engakafiki empilweni yakho.
kwaba ukuthi niyavumelana ngokuthi uyayikhipha le nkomo ukuze nigqibe nje. Babihlaza. Yes. So wawuzama ukufihla lokho ngaleso sikhathi. Ya. Nakho ngasho ukuthi ngizama ukufihla. Hayibo. But mengithi ngiyazama ukuqala isikhathi wawusulotsholiwe. So umyeni wakho waqala ukuthinta so usebonile. Oh, okay. So ke mawubhekile umyeni wakho uzoyithatha kanjani yonke lento lo? Or should I say ex-myeni? Uzoyithatha kanjani lento? Because the time kade ninginikeza i-call, niye nangicela ukuthi naye ngimfonela afike. And ngishilo kuyena because ngiye ngamfonela ngamthola. Ngasho ukuthi why simcela ukuthi akabuye futhi akabanga nenkinga. Ukhona futhi njengamanje la. Kuyikona ukuthi akazi ukuthi ngabe ubizelweni kodwa uyazi ukuthi ubizwe inina noba uthuthu. Mhlawumbe uma ubhekile mase umchazela uzoyithatha kanjani yonke lento le. Ya, uzophatheka kabuhlungu. Uzoba buhlungu nakuye mhlawumbe futhi uzomdinelwa. Angeke futhi ngizomsola ngalo. Okay. So wena ufuna ukusho kanjalo ngesimanga sokuthi uyamfuna back empilweni yakho noma uyafuna nje ukuthi athole iqiniso abe right ngokuphelele enhlizweni yakhe? Cha nje ngifuna athole iqiniso ifezokwazi angixolele ngixolise futhi nokuthi ngimdlulise ubuhlungu nokungaka. Okay. Yeah. Awufuni uthando? Hayi cha. Awusamfuni na? Cha. Ngamthanda phela ngoba umyeni wami but nje umuntu osilisa. Awusafuni ukubuyela naye? Ma, ngiyacela ukuthi ningivumele ngimlande ukuze izoxoxiswana nje ngayo yonke lento sizwe like iside uthini. Mhlawumbe uzoxola, mhlawumbe futhi okungenzeka angaxoli. Kodwa ke mina ngiyathemba ukuthi uzokwazi ukuthi axole adlule kuyona yonke lento le. Kodwa ngicela ningivumele ngimlande. Yebo, ngizomlanda. Siyabonga. Usondele. Sibone sinamukele futhi babukeli be-Black Life TV uhlelo esiluza ngokuthi enough is enough. So ke ubhuti uvumile ukuthi nkosana sijoyine futhi angazi mina kwesingaki isibonana kodwa ke kulungile into eyoniwe ngomlomo la kanjani iloyiso. So asithembe ukuthi mhlambe lokho esimbizele kona mhlambe kuzolunga futhi okungenzeka kungalungi. Kodwa asazi asike sibuke ikhambe nesikhathi ukuthi ingabe kuzokwenzakalani. Sawona kanjani? Sawona njani? Ngiyaphila. Ngiyaphila. Ngiyazi ukuthi sahlukana kwangekho right isimo and wasekukhulumele kakhulu yonke into engaphezu kwamandla. But ke kusuka lapho kuze kube yinamhlanje mhlawumbe ngabe unjani uphila kanjani uqhuba kanjani impilo yakhe ihamba kanjani wenze njani ngeenkomo nje ngicela usilandise nje kusuka ngaleso sikhathi kuze kufike manje kwenzakalani ngawo. Kwaba isikhathi esinzima kakhulu lesi. Usuku mangakhuluma ngosuku lelana kwaba usuku angazi noma engathi ngangijabule ngiphinde ngithi futhi kwaba usuku kuthola lobuhlungu. Okay. Uma ngikhuluma nje iqiniso kwaba khona okwenzakalayo ngaphakathi ngikhumbule ukuthi bese ngihlale naye kakhulu unkosikazi wami lo isikhathi eside so ukuhlukana kwami naye yazi babona lokho nje uthi bakhona lokho lamazwi athi uthi unkosikazi wami angijabulisa kakhulu because awusho ukuthi yilo noma unosisi ubona uma sisixabene isikhathi sizona kamnandi sibizana ngobaby sithando sami mase kuhlukene umuntu umbiza ngegama noma uthi lo sisi lo. So ngiyabonga nje ukuthi kwakona lokho sanakho lokho kumhlonipha ukuthi okay unkosikazi wami ngiyabonga kakhulu. Cela uqhubeke. Yebo kulokho cha bengimhlonipha kakhulu nanokuthi bengimthanda kakhulu ngale nje kwalesa simo esenzeka kodwa ke ukudlula ngiqhubeke ngiye phambili ukwamukela. Okay. Ikona ukungisizayo ukuthi ngiqhubekele phambili ukuthola lezi yankomo ngaleli yasuku kwangilekela kakhulu ukuthi ngikwazi ukukhohlwa ilesimo ngoba kwabe ngakwazi ukuthi kukhona into zami esele emuva manje inhliziyo nomqondo wami bekulokusele emuva emva kwenkomo lezi impilo kwabe ngazi ukuthi iyaqhubeka engingakusho ukuthi ngiyazama impilo iyaqhubeka iyaphambili. Okubalekile nje ukuphila kwamanje okunye nokunye ngizokubona isikhathi mesiqhubeka. Ngiyaxolisa ukuthi ngikubuze singekho soba u2 kodwa ngiyacela ungicacisele nje ukuthi ngabe inkomo so walobona ngazo omunye umuntu noma uzihlalele nje business ngezinto ezothanda nje akangeni lapho.
Cha sizokwey'nkomo okwamanje kuse-early kakhulu. Okay. Sikuse-early kakhulu iy'nkomo nje ngisayibekile. Mhlawumpe ngelinye ilanga sithathe isinqumo sokuqhubeka nempilo ngoba angiy'misele vele ukuthi ngigcine ngihleli ngiyingedwa nje kanje. Okay, ngiyakuzwa. I hope uyangibona ukuthi angihleli ngedwa. Hhayi, ngiyabona impela ngiyabona. Kwenzakalani enhlizweni yakho uma ungithola ngihleli nabo bobawu-2 emva kwalola suku and ngikubizile ngakucela ukuthi usondele? Uma ubhekile nje yini, ngabe mhlawumbe uzolima futhi noma inhliziyo yakho nje ephansi noma uzokwamukela lokho okuzwayo? Ngithukile, akuqamanga ngivele ngathuka uma ngibona ukuthi hawu umkhwekazi nangu nonkosikazi wami ukhona la. Ngithukile kwakuningi okufikayo emqondweni wami. Okay. Kodwa-ke ngithe angizinike ithuba lokuthi ngizwe ukuthi kwenzakalani. Okay, ngiyacela-ke ubalalele nje kahle kahle bakubizelele. Ngiyabonga. Ngicela simkhulumisane nawe. Ngicela ukubingelela mkhwenyana. Emveni kwalesiya simo kwalokho konke lokho kwenzeka, ngibona isidingo sokuxolisa noma kukhona okubuhlungu. Inkinga ukuthi akuveli ngawe. Konke okwakwenzeka mina ngangibheka wena njengomuntu wabona. Kodwa manje into esibuhlungu ukuthi ngithi uma ngihleli nondodakazi emveni kokuthi njengoba nomalume wayekhona echaza umalume ukuthi kuney'nsolo zokuthi ingane ekabani. Konke lokho mina ngangakwazi ngoba noma ebuya efika kade nixabene ngike ngazama ukufonela kwawukuthi nawe ubusuthatha isinqumo sokuthi uyiphuzele utshalo udake ngendlela kwafika uyona. Ngangibheke wena nje onephutha ngoba wafika ekhala ethi uyawushiya phansi umendo ungazi ukuthi yini. So mina kwanginika emqondweni wami ukuthi kushuthi wena umuntu onenkinga ngoba kabekanga ngathi uma ngithi amanakhala azivalele endlini ngingazi ukuthi kwenzekeni. Kodwa sesihleli phansi umalume esevezile ukuthi kwenzakalani, bese ngiphinda ngihlala naye phansi indodakazi ngabuza ukuthi akangitshela iqiniso kwenzakalani. Wabe seyangitshela-ke ukuthi kunesifo samashesha. Lokho okwenza ukuthi sibe la ukuthi ekugcineni mhlawumbe kuningi izinto engagcina nami sengiyikhuluma ngoba ngazi ukuthi u-wrong ubuhlungu esinganani. Kubuhlungu ngapha nangapha ngoba nalesi story angitshela sona ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi egcine kwazile ukuthi aveze obala ukuthi kunento yamehlele. Kubuhlungu ngapha nangapha. So nje lokho ukuthi befanele dlulise lokho sixolise nangendlela esakhuluma ngayo. Mhlawumbe mase-ke siyabeka ukuthi yini eyayenzekile ukuze nawe uthi noma uhamba la ukhona uhamba ukhululekile wazi ukuthi kunesimo esasikade sikhona. Yebo ngiyezwa kodwa ngiphinde futhi ngingezwe ngoba umuthi khona okwamehlela ungakachazi lutho ngoba mhlawumbe ikona nami engifisayo ukwazi ukuthi yini eyamehlela ukuze sizithole sesikule simo esikusona namhlanje. Noma mina ngazithola sengikulesi simo engikusona ngoba mhlawumbe ngiyacabanga ukuthi imina owalimala kakhulu kuyo yonke le. Ngizofisa nje uma ukuthi uphinde uchaze futhi ukuthi ngabe kwenzakalani. Kusho ukuthi mase ngihleli naye indodakazi wami ngizama ukumbuza ukuthi akhulume iqiniso ngoma wakhe akekho omunye umuntu angamtshela ubuhlungu obumehlele. Ngasali kuphi lo wayefuna ukungitshela khona agcina ngakukhiphanga ubani omunye umuntu angamtshela mengatsheli mina ngoma wakhe. Akubanga lula wamane wakhala ngamlinda ngambamba ngesandla ngakhuleka. Ngicela ngitshele ukuthi ibezi wasengitshela ukuthi unomuntu wakhona la endaweni wayeloke emdlalisa ngokuthi umakoti wakhe yabona ngibona njengomuntu omdala noma kukhona abafana bamlandela ekhuze ngibheka ukuthi ukwenza njengomuntu omdala kanti ukwenza ngoba yena eyitshela ukuthi uma esekhulile uyofuna ukumthatha abe umkakhe.
So-ke mese echaza uthi-ke ukuthenge inkathi wena usuqala esebona lobola ngoba njengokukholwa lwethu anihlangananga kuze kube ukuthi ene uyalobola. Ngalesikhathi lo muntu eza ukuthi ene uyalotsholwa kusho ukuthi waseyadinwa wamhlukumeza kodwa ngizoyichazela naye. Ngithola sekwenzeke lokhu. Sengikhulume ngathetha nami mhlawumbe ngingafanele angakwazi ukuthi ikuphi ekufanele ngikwenze. Ingakho ngilana kodwa nawe uzoke ekhulume eyilandela. Ngoba umalume lo umuntu obe umakhelwane wethu. And ingane njengoba ikhula mina nginakile ngibone abantu babona ukuthi le ngane wayifane nalo somatekisi. Kwakhona oze embuza ngaloko omtshelayo ukuthi lo muntu ngaphambi kokuthi efe wamtshela lo ukuthi ingane yakhe. So kwaqala kwamudla ke manje lona. Oh kanti naye lo muntu akasekho. Umuntu ongasekho lo emhlabeni. Kunzima umuntu. Ngifuna nje ngalo ngoba ngiyazi bona kusha and asikwazi ukuthatha inqumo ngokuphazima nje kweso. Sicimela sibheke jikijiki sesizenza inqumo but lokhu nje okuncanyana osukuzwile. Uzizwa kanjani? And usisi ngeke ngakhulu ngiyaxolisa. And usisi ngeke ngakhulumisana naye ungakafiki. Wachaza ukuthi ezinye zezizathu enza ukuthi afihle le ndaba. Ngoba nakho lo muntu uyasatha endaweni. Okwesibili ubesaba ukuthi mase uyakutshela uvula ukuthi hawu sengilobulile nje ngaze ngakhupha nenkomo yomqhwesi kuyaba jikijiki angisazalelwa ingane yakavilakazi. Mhlawumbe wayesaba ukuthi ngenze uhambe ulimaza lo muntu kuthiwa uyingozi endaweni. So ufila kanjani ngayo yonke lento le? Hey, angazi yasi ngididekile mhlawumbe kuningi okwenzakalayo njengamanje kumina nje emqondweni wami uma ngibuka leso sikhathi umalo athi kwenzeka ngaso isikhathi sindawonye sihleli ndawonye ukuthi ngiyayithatha kanjani lento kusho ukuthi ngihleli nomuntu mina endlini umqondo wakhe usendaweni eziningi ezihlukahlukene usebuhlungu indaba ngamanye amazwi ngisho kanjalo uma ngabe ngempela iyiqiniso lento eshiwo umalo ngoba kuningi sesidlule kuko njengoba ngake ngasho ekuqaleni ukuthi unkosikazi wami wahamba wabuyela ekhaya. Okunye futhi okungangitshela ukuthi babe nesikhathi sonke ukuthi bangayikhuluma lento angayikhuluma lento ngaphambi kokuthi sifike la sesigcine sesifike khona bayikhulume nomama kwenzeka into kanje mhlawumbe siyilandele ngaleso sikhathi kodwa ish Akwenzekanga. Akwenzekanga. Engingasho ukuthi maningi amaphutha khona ukuthi kungaze kufike la kwakumele ukuthi ayikhulume noma wakhe amchazele ukuthi kwenzeka into kanje. Nami ke mhlawumbe ngaleso sikhathi angichazele ngoba siyayisithi kungcono into uyikhuluma njengomndeni mhlawumbe kubuka kubiza umndeni siyikhulume lento ngoba vele kwasekulotsholiwe kwasekhokhile and kokumuntu engangiyimisele ngayo ngoba namhlanje ngisamthanda ngifuna ukuqamba mama kodwa kuukuthi ke isimo sesinje nami ngifuna ukuqhubeka nempilo emva kwale kwawonke lokho kwenzekile. Angazi noma ngithi ngibhlungu noma ngithi ngiyadabuka angazi ukuthi angazi ukuthi ngifuna ukuqamba mama sisi. Ngiyajabula ukuthi uthamthela. Sesake wathi ekuqaleni uyamthanda njengokuthi ube umyeni wakho. Kodwa manje usafuna nje uyiphilela impilo yakho bese ngawe ngendlela othanda ngakhona. Mhlambe mawuzwa ekhuluma kanje ufila kanjani? Kuyangijabulisa. Kuyangijabulisa emphungweni bami esengifake kubo. So ngiyakuzwa ekhuluma kanje kuyangijabulisa kakhulu because kuyabonakala ukuthi kushuthi ngathi uyazwelana nesimo sangehlelo noma naye samkhulu inhliziyo. Mhlambe bengenza kuthiwa ikhona imibuzo obungafisa ukuzibuzela mina bese ngawe bhuti ngiyacela ukuthi usebenzise lona leli thuba leli
ufake imibuzo ukuze uzophelelisa kahle enhlizweni yakho noma nalokho usukuzwa manje lokho ofisa ukukubuza nje ngicela ukuthi unikeze ithuba. Mhlawumbe okunye ngingakubuza unkosikazi ukuthi uma kwenzeka lesi simo lesi yini eyenzile ukuthi angazisi. Sengizwile ukuthi bekuwumuntu osatshwayo endaweni owenza isimo esikanjena. Kodwa mina njengomyeni wakhe nami ngiyayifisa ukuyazi into ebuhlungu emehlakalele. Ngale ukuthi sithi ubani uyenzile. Mhlawumbe sasingayikhuluma esengitsheliwe. Okay. Okwenza lokho ukuthi ngathi mhlawumbe uzokhumbula kahle. Awubuye emsebenzini. Ngakubiza ngicela ngihlalisa phansi ngathi ngiyakutshela wagquma wangihaga ngitshela ukuthi sengiyithwele. Wagquma wangihaga wajabula. Ngoba kwakuyingane yakho yokuqala utshela ukuthi ingane yakho yokuqala nakhona. So indlela wajabula ngayo yangivimba ukuthi kube ngitshele ukuthi noma ngikhulelwe kodwa ingane engikhulelwa kuyona yakho. Futhi angazange ukuthi leyo nto ozoyithatha kanjani indlela wajabula ngayo tshela. Ngoba sesidlule ey'ntweni ey'ningi esidlule khona ukumoshakala yonke into umuntu abe seyisebenzele kanzima umuntu abe seyiqalile kanti isimo sikanje kunzima kakhulu ngoba nakho ngiyazwelana noma ngiyazwelana nokuthi nakuba nami lento ingi-affect kakhulu empilweni yami. Futhi kuzothatha isikhathi ukuthi ngibe right. Ukungifihlela-ke kwakho umama kungitshengisa ukuthi kuningi ngingifihlela kona. Kusho ukuthi kungenzeka noma yini kusasa aphinde futhi angifihlele ngoba ethi uvikela mina noma uvikela umndeni wethu. Kanti mina bekukhona mhlawumbe bengingakwenza ukuthi ngivikele umndeni wethu ngiphinde ngimvikele naye ngoba uyabona ukuthi ukuyifihla kwakhe lento ibimudla ngaphakathi yagcina isibhidlizela umndeni. Njengamanje angikwazi ukubuyela emuva. Ngithi asilungise osekumoshakele ngoba vele sekumoshakele nje akusasabuyeleke emuva. Kodwa uyewasho wathi usawuthanda. Ayikho nje intuba nje incane noma mhlawumbe kuthiwa ilahleke bese izocisha uphephethe nje mhlambe umlilo uphinde uqabuke kabusha because uke washo ungakafiki wathi uyakuthanda and now uqeda kusho manje la ukuthi uyakuthanda. Angizama ukuhlanganisa angisho ukuthi kuyelana ngenkani no angikho lapho but mhlambe khona lo mlilo kungasokheke kancane because yabo manje isicefe sabheka idate asizoba khona ngokushilo wathi akasikho emhlabeni. Angisho understand ukuthi ukuhlongakalana ukuthandana nomuntu onengane nomunye umuntu ngoba ngaso sonke isikhathi basazoxhumana and usazoza leso sicefe ingcindezi ukuthi ish basaxhumana nabantu and ayikho into ongayenza phela khona into ebaxhumanisayo ngoba uthu. So manje now that uba kwengane uyakuveza ukuthi akasekho so idrama ebuya kulowo muntu ayizokuba khona sengaba inina nje noba uthu. Okubuhlungu kakhulu ukuthi akasekho ubaba walengane ngiyikhulisile. Mhlawumbe esinye sesizathu esingenza ukuthi kube nzima ukuthi siphinde sibuyelane naye ngoba bengingathi mhlawumbe uma ngabe siyayilungisa lento siphinde sibuyele emuva ihanjiswe ingane kuyena kwenziwa ama-DNA test ihanjiswe ingane kubonakala ukuthi ngempela ingane yakhe. Angisho ukuthi lesi story noma lolu daba abeza nalo namhlanje akulona kodwa mhlawumbe bekuyoba indlela elula yokuthi nami ngibe ngconywana noma ngibhlungu nje ukuthi ngihlale nomuntu isikhathi eside kangaka esebhlungwini engifihlele into enkulu kangaka.
ingakho ngithi kuzoba nzima ukuthi siphinde futhi sithi mhlawumbe khona into esiyiqalayo kunzima yize ngizwelana nayo uma ngabe ngempela lokhu kuyiqiniso kodwa kuphinde futhi sibuyelane sibe ndawonye. So right indaba unamahloni ukuthi inkomo siwazilanda. Angeke ngisho ukuthi mhlawumbe nginamahloni ukuthi inkomo sengayilanda kodwa ukuthi-ke bavume ukuthi sifike lapho ukuthi inkomo ngiyithathe bengalivezile lolu daba enye yezinto ezokwenza ukuthi kube nzima ngoba kusho ukuthi bona besamukelile lesimo noma kusho ukuthi unkosikazi wami ubesesamukelile lesimo noma besekwamukela ukuhlukana kwami naye ngoba kusho ukuthi akalulwelanga uthando lwethu ngoba kube walilwela bekuyobe yileso sikhathi la athi khona no angiliveze lolu daba kube ukuthi thina nomndeni wami sithi no siyaluza udaba lwakho kodwa inkomo sesiyathatha. Uvela njengomuntu owamukela ukuthi lolu thando lo aliphele ngiyafa nale mfihlo akathatha inkomo zakhe kulungile. So kunzima ukuthi ngithi-ke kukhona-ke esengingaphinde futhi sithi siyaqala ekubeni nivela njengomuntu osamukekisile. Ma, I hope yes. Ufila kanjani? Ngiyamuzwa nje besho futhi kufanele esho. And nathi okwenza size lana akukona ukuthi sithi njengoba sethathele inkomo ngoba naloko vele kwakubuhlungu. Njengoba mina ngangazi kwenzakalani. Inkinga mina ngaze after yonke into. Kodwa for ama-DNA nani bakhona bomndeni and kuyadinga nabo bazi njengoba kukhona umngani wakhe lo muntu wambamba obukuyena obeloke esho ukuthi ekhombisa ukuthi unolwazi lokuthi enekhondenzeka. So umalume njengoba ebheka lona ubheka ngithi uke wamgada njengongathi umalume eloke noma kukhona abafana abakhuluma naye eloke ekhuze eloke njengomuntu omdala. So abanye abantu ade bebuka ngazi ukuthi kanti cha akukho kwenzakalayo kodwa umalume usikhulisela kulona lo muntu lo somatekisi usikhulisela ukuthi ngelilanga khona yokukhuluma naye uma selotsholo usenza kanje. So ngiyabuzwa nobuhlungu bamkhwenyane futhi naye intombane undodakazi njoba athi efika wangitshela ukuthi umshado wakhe uphelile ngesimo yabo ukuthi angisazi akasisho. Ngezwa but into okubizelwe yona-ke Vilakazi ukuthi nje baxolise kuphela. So ngiyazi kona isimo sakho besijulile kakhulu and sidinga isineke nesikhathi nje ukuhlala phansi sixoxisise kahle. Uma ngabe sebeqhamuka bephinde bethi uxolo mhlampe ngabe unakho ukubaxolela or usadinga nje isikhathi nje mhlambe ngelinye ilanga uyoxhumana nabo ubatshela ukuthi hayi sengiyi-right sengehlisile umoya ngiyaxola futhi asidluleni niphile lapho naniphila khona nani ngizophila la niphila khona ngesikhathi. Ngingasho ukuthi indlela engikhuliswe ngayo ekhaya bengikhuliswe ukuthi into uma usudlulile kuyona noma ngabe ibuhlungu kangakanani into uma usudlulile kuyona kuyakumele ukuthi inhliziyo uxole uma usudlulile kuyona yize yaba buhlungu ngahlukumezeka kakhulu njengoba namanje kusenzima ukuthi ngikholwe ngenhliziyo yami yonke kulento abayishoyo. Ngiyayizwa lento abayishoyo kungenzeka ukuthi iyenzeka futhi ibuhlungu injalo ebuhlungweni bami engabuzwa ngiyazwelana futhi nonkosikazi. Engingakusho-ke ukuthi ngiyabaxolela kakhulukazi yena unkosikazi ngiyamxolela ukuthi wangifihlela into ebuhlungu kangaka ukuze konke lokuze nje kwenzeke into ayingayikhuluma mhlawumbe siyilungise ngoba into uma yenzeka ngaphandle kwemvumo yakho kusho ukuthi naye wengenawo amandla okuyivikela. Imina okumele ngimvikele njengomnyeni wakhe okungenzekanga. So ngalawo mazwi ngisho nje cha ngiyabaxolela futhi naye unkosikazi ngiyabaxolela ngoba ngiyafisa ukuthi naye aqhubeke. Okay. Ngazi ukuthi mina uma kwenziwa uxolo
kuke kuthelelwana amanzi ngale ndlela ukuthi kuyaxhawulwana. So angazi noma ubungangivumela yini noma u-right uma uthe nje uma usho ngomlomo uthi uyaxoka kuphela. Hhayi kuze ushekhe izandla. No, hhayi. Uxolo noma ingayiphi indlela. Anginankinga. Sisengaxhawulana nje akunankinga. Kulungile, ngiyacela ukuthi ubaqhawuleke mase kuthi ngiyacela ungikhululekise kodwa ngicela ungahambi kwamanje. Ngicela ukuthi bakubeke e-reception ngisazokubiza because ngisadinga ukukhuluma nawe wedwa. Ngiyacela. Sike sakhuluma yena ubhuti wavelakazi ngibonile nani kade la and indlela enamukele ngayo nje akalwanga akathithisanga muntu nje uyambona ukuthi uyanamukela menithi necela uxolo. So konke nje lokho nikuthatha kanjani? Mhlawumbe ngabe nifika kanjani ngakho? Emveni kwey'ngxoxo ezazikhona kulokuyana okungabanga kuhle sikuthokozele lokho ukuthi noma-ke sezwa namhlanje kodwa sikujabulele ukuthi uyabona futhi kufanele angakwamukeli kahle ngoba usazohamba naye uyocabanga ukuthi kwenzeka into kanje kanjani wathulelani noma-ke kwangelula ukuthi asho-ke yonke into ukuthi kukanjena. Abanye abantu baye befihle njengoba azadela umendo ngokubheka isimo esimehlele kodwa siyabonga ukuthi-ke unayo leyo ngxenye yokuthi kwaba buhlungu kwamehlele naye wayidinga ukuthi ukuba wamtshela naye ngabe mhlawumbe-ke wazama ukuthi bekhulume nangendlela yokuthi athole indlela ukuthi beyilungise lo muntu ekhona esakhile. Siyabonga kakhulu, siyajabula kakhulu. Uzizwa kanjani ukubona ukuthi akasona isitha sakho uvumile ukuxhawula ngamanje and akhulumanga kambi akuthukanga akuphindezanga nje right? Uzizwa kanjani? Ngiyajabula kakhulu ya mina sekukhululeka Uthi siyalazi iqiniso. siyalazi iqiniso sezokwazi ukuqhubekela kahle impilo yakhe. Okay. Mhlawumbe nami le enginayo mhlawumbe izothi ukwehle. Ya. So ngesingawe-ke nje wena ngiyazi ukuthi ngikubuza nje khona uma mhlawumbe kungenzeka ukuthi ezinye izinto ungakathandi ukuthi azazi ngawe manje. But ngiyacela ungivumele ngibuze khona kwakho. Ukhona umuntu mhlawumbe oyimisele ngokuthi mhlawumbe umnikeze ucu mhlawumbe ukhulumayo nawe njengamanje noma usafuna ukuphola nje kube right? Cha, ngifuna ukuyipholela nje. Ya, because wamanje into ethi umuntu wesilisa. Right. Ya. But lento eyenzeka ayikwenzanga abazonda bonke nabantu besilisa because yenziwe umuntu oyedwa laba abanye abayenzanga. So awuvusa uzonda zonke imuntu nje ezithi umuntu wesilisa. Ngiyabazula nje. Yeah, I told counseling. Why? Ngoba all along ngifika ngibona ngathi akho umuntu ozoyi-understand lento because njengoba sengikhazi ukuthi umuntu obusatshwa sendaweni yahloniphekile. Okay. Awela ngicabanga ukuthi akekho umuntu ozoyi-understand engiyizwayo. So awufuni ukuthi ukukhokhela i-counseling. Mhlawumbe ukuyothatha nje isikhathi sakho sonke nesineke sakho uhlale phansi ne-psychologist ukhiphe nokungaphakathi ubhodle kwi-psychologist engakwazi engazi lutho ngawo ubhodle mhlawumbe ngoba phela ukukhuluma sometimes kuyasiza. Ukhuluma yonke into ukhale usunenyembezi uphuze amanzi phinde ubuyele khona ucabanga ukuthi kungakusiza lokho? Angazi noma ngangisiza yini. Asiza singakukhokhela i-counseling. Ngiyabonga kakhulu, ngiyabonga nje isikhathi senu, ngiyabonga iqiniso lenu ukuthi nibuye. I hope senzokwazi ukuphilisana manje ngixolelene naxhawulana so nje izitha anizona niyazwana kahle ni-right. Ngiyacela ukuthi ngilidedele khona uzobiza-ke ubhuti naye-ke ngimuzwe ukuthi uzizwa kanjani ngayo yonke lento le. Okay, kodwa nje siyabonga kakhulu. Ngesilayifo ukuthi izame ukulungisa lolu daba. Okay. Ngoba yinto imenze ihleze ne-enga namanje uhlale eyivalele kodwa ngithi ngoba sengiyazi ngane yami ngicela uhlale usuyidlulisa. Nje emveni kobuhlungu uNkulunkulu ukhona ngishadwe. So siyabonga kakhulu ngoba
ngicela ukusondezela ubhuti, ngiyacela nabo ubaba. So, bhuti ngicela ukwazi la. Bonile ukuthi bibizelweni-ke manje, bakulandisile, bakutshela futhi nestori sakho. Wena uthini enhlizweni yakho? Uyasibhaya noma awusibhayi? Wenza njani? kunzima ukuthi ngithi ngiyasikhola njengoba ngisho ekuqaleni ukuthi isimo esikanje kwakumele asiveze ngalesi sikhathi. Yes. Kusho ukuthi ukukabili kuyena. Kanti Uma ngabe siyiqiniso kusho ukuthi yena wakwamukela siba ahlali naye. Okuyinto manje engimangazayo ukuthi why esefuna ukuyiveza manje engayivezanga futhi ekuqaleni. kanti ngicela ukubuza, kanti endlini bowuyibhubesi yini, bowungangeneki, bowungakhulumeli nawe, uhlezi umsalise ekusaba kangangokuthi even izinto ezimudla ngaphakathi angakwazi ukuthi azibhodle. Ubusabeka yini noma mhlawumbe unesandla sesensimbi kuyena esiqinile ekhaya? Ngoba kuyenzeka uthole ukuthi hhayi ngoba nakho ukuthi asifuni ukukhuluma iy'mfihlo zethu kubayeni bethu, kuyibona ukuthi sishadela amabhubesi, salotsholwa amabhubesi. Uzothi umuntu ngamtshela into avuke ngale ndlela bengayi-expective. Mina bengikade ngithi ngifuna support nokuthi angisexe, mhlawumbe kuze kudaleka iy'nkinga ey'ningi, into ebesingayilungisa kancane ngenxa yokuthi umuntu usuke eyibhubesi, uze ukhethe ukuthi hhayi ake ngife naye ngaphakathi ngoba ngiyasaba. Yazi yabona, ngicela ukuqhubeka. So bakhona abantu besesawukuthi abajwayele ukuthi uze warayishwa nje, ubugqoke kanjani, ubuveza umzimba, ubukhulumani emlomeni wakho, utholakale kuphi ebusuku ngoba ufaka ngabe usendlini. Yabo nje bangabi nokuthi asifocus ekuthenini umuntu uyishiye. Baqala phansi babuze ukuthi bowugqoke kanjani wena, bungeve ugqoke izinto ey'fishane, bungeve uveza ama-boobies nje. You understand? Yeah. Yes. No, engingakusho ukuthi bengingayena umuntu obeyibhubesi. Kodwa ngesimo sokuthi njengomuntu okhulele emakhaya, ngikhule nje ngendlela ebengikhuliswe ngayo, ngikhuliswe ngesiZulu, bengimuntu straightforward. Okay. Yes, into bengayithandi akayithandi, nendlela ebengifuna siphile ngayo, sikhulise ngayo iy'ngane zethu, bekuyindlela nje eqondile. Yes. So kungenzeka ukuthi ekubukeni kwakhe yena njengomuntu onjalo, mhlawumbe ubehlezi engibuka kube ngazuthi mhlawumbe ngumuntu mhlawumbe oyibhubesi. Kuyenzeka umusha umthetho ekhaya, abanye abantu babone ngazuthi kena-ke ayingeke futhi umuntu okumele asatshwe kanti akukhulumeki naye, kanti umuntu okhulumekayo naye. Kuwukuthi uma uzokhuluma nalowo muntu kumele usazi isitoko sakho. Yena yes bengingeyena umuntu ongakhuluma noma yini. Bengifisa ukuthi uza nestori uze nento eqondile. So nje ubumuntu oqondile oqhuba umndeni wakho ngokwesiZulu ngokwesintu. Yes, umuntu oqondile ngoba nabanye Futhi ebhekile hayi and isiZulu yas-understand ne? Yes, isiZulu. Ngiyabonga kakhulu. Ake sithinde le ndaba leyo ukuthi abantu abaningi bazizwe ngazuthi usungimele wedwa, engazuthi kwakuthiwa uhamba wedwa inkomo ubungayithola vele ngaleya date-ke manje. Kwakuthiwa umkhongo bengekho ubungayithola inkomo, kwakuthiwa mina bengekho ubungayithola inkomo. Kulaba bantu laba ababethi umkhongo uhlobisile, ipresenta ihlobisile, uzizwa kanjani ngabo? Because okay, ngiyakubona-ke okwamkhulu but esayidini lami ngiyafisa ukucacisa lokhu. Uma umuntu osazi isiZulu, yes vele ngiphiwe amandla noma igunya lokuthi vele ngiyipresenta, ongenza ukuthi amandla ngiwaphiwe ukuthi ngingakhuluma nanoma yini ngokuthunywa kwabantu abasuke bengibhalile beshow. But ngumakoti mina ngishadile, ngisho yabona, angikwazi ukuma ngomlenze wodwa emzini, emagcekeni omzini womunye umuntu ngiyokhuluma iy'ndaba ezingaphezu kwami, because iy'ndaba zamalobolo izinto eziphakathi kwemindeni ngangingekho ulobola. Ubhalile kwishow, yes ngiyavuma, yimina ipresenta and bekufanele ngikuphelezele, but bengenawo amandla ukuthi ngibe namagama adlula ngisho awakho. Mina ngiyipresenta. 2,
kufanele ngihlezi ngizikhumbula ngaso sonke isikhathi ukuthi ngubani mina wakabani. Ngiyoze ngiyokhuluma ngezinto nje zamalobolo la ekhweni la kwakho mina ngubani. So ngicela ungazizwe ngazi ukuthi ngangikuphelezelele amahala engazi ukuthi wawusuyofuna inkomo wedwa mina ngingekho. Ungaphatheki kakhulu. Yes, ngilolo hlobo lamakoto ohlezi ezikhumbula ngaso sonke isikhathi ukuthi hayi mina kube sidlela. Izinto esasizoyikhuluma kwakwenza sekhona lapho. Yes, ngizoba khona ngiphelezele as a presenter, but hayi ukuthi ngibe negama elingaphezulu lakho. Oqala nje umuntu wesilisa nomuntu wesifazane. Yes, so ungayifili leyo ngcindezi leyo ukuthi ngakushiyelela wedwa wadliwa amabhubesi. Ungayifili leyo nto please. Khona bakho yes, ukhona bakho badlala inkulu indima. Mina ngasesayidini lami ngeke ngazi ukuthi abantu bayibuka kanjani. Kodwa nje sisuka siqala sesiyofika lapha laphana sasesiphethweni. Yes, so nje ukhona bakho ubona bakuthenza kakhulu. Okungenzeka futhi ukuthi labantu ababesho njalo ababona ngaphathi kwabo. Nami ngiyacabanga ukuthi mhlawumbe kuyadingeka ukuthi babuyele emuva. Yes, bayobheka la siqale khona babone umsebenzi wakho. Yes, ngoba umsebenzi wakho uvele kakhulu la siqale khona. Yes. Ngoba ukuze yonke lento yenzeke yayingeke yenzeke ukuhlangana nani sasizamile kungaxhumaneki ingekho i-communication. So ukuba khona kwakho kwenze ukuthi yonke lento ihleleke nami ngikwazi ukuyithola. Hayi ngiyabonga kakhulu ukuthi wa-understand lokho because ngami novalo lokho ngibona i-comment section uthi hayibo. Kanti bese kufanele ngime ngonyawo lodwa emzini yabantu emagcekeni abantu mina ngazi ukuthi uma umuntu osifazane nje ubanga umsindo egcekeni lasemndenini angazalwa ngisho nakuwona. So yazi khona lo munye usisilo oku-TikTok ohleze esho ukuthi nanoma bekuthiwa umuntu osilisa uphethe kakhulu kangakanani oshade naye. Yazi leni yakho nje umuntu osifazane uhlale kuleni yakho. Uthi lo sisi ke mina ngakhuliswa ngenhlamba ekhaya. Ngumuntu wenhlamba nje. So kodwa ngiphansi ngale ndlela ukuthi ubaba mayese ngisukele ngivele ngithi kumnyeni wami baba yabo manje ngiyakuthanda impela mnyeni wami ngomoya phansi kodwa manje uyangihlanyela ke manje baba. Uyabazi lo sisi? Yes. Athi manje baba uyangidakelwa ke manje. So mina ngoba ngikhuliswa ngenhlamba angiyene lowo muntu loyo. But ngiyabonga ukuthi uma ngabe kuthiwa wena wadluliseka mina ngi-right nabo. So asike sibuyele kwindaba yasisi-ke ukuvezile ukuthi awusayifuna i-relationship. Wakuveza ukuthi awusona isitha sakhe. So kuzokwenzakalani manje? Uma kuthiwa nje uthola i-call yakhe athi ekhuluma nawe njengomuntu ayethandane naye and ayemganile. Mhlawumbe kwenze nje iphutha ekade ethi uyobhosa abe made ama-queue kuze kuhlwe ebusuku ukuthi angasakwazi ukuhamba. Akufonela athi umyeni wami ngiyacela bandla mhlawumbe ungilanda ngena thizeni ngila esitolo ngifisa ukugoduka ngekhaya sengihlweliwe kade ngizobhosa. Mhlawumbe ngabe ungamsiza noma ungathumela nomuntu oyomsiza ngesingayi noma ungavela uthi nje hayi awunalo usizo lwakho ngiyaxolisa. Bona ukuthi wenza njani. Esimeni sikanjalo njengoba ngike ngasho ukuthi ngiyafisa ukuthi aqhubeke nempilo. Angifisi ukuthi ngimdidise ey'nqumeni zakhe azowuthatha. Okay. Ngingabi umuntu ofunayo phinde futhi ngibe umuntu ongafuni umepane ndawo. Yes, ngoba naye uzogcina edidekile. Ethi hayi kusho ukuthi usafuna agcine ey'nqumeni zakhe angabisaqhubeka nempilo athembe mina. Uyabona? So ngifisa ngathi angaqhubeka nempilo kodwa-ke ukumsizeni mhlawumbe uma kuyokwenzeka. Mhlawumbe usizo luyoba khona. Kodwa hhayi ukuthi ngithi mhlawumbe hhayi kulesigama esikanjalo ukuthi ngithi hhayi mhlawumbe ngiyothola umuntu oyomsiza amuse ekhaya ngoba ngezizathu esisodwa sokuthi ngifuna ukuqhubeka nempilo kanti nami futhi angifuni ukuthi ngigcine sengidlala ngayo. Okay. Manje if kuyenzeka mhlawumbe abe nenhlanhla yomunye umendo angeke uzume endleleni yakhe. Uyaqinisa lutho hayi endleleni yakhe ngeke ngalapha impela cha. Njengoba ngisho ukuthi ngiyafisa aqhubeke nempilo ngoba nami ngiyimisela ukuthi mhlawumbe ngelinye ilanga ngiyokwazi ukuqhubeka nempilo. Ngiyakubongela but ngiyabonga kakhulu nje ukuthi ube nayo inhliziyo yokuxola abantu mase bethe bayaxolisa. Ngifisela nje inhlanhla-ke kukona konke. Ngiyabonga. Ngibuke lapha ekhaya. Hayi ngiyacabanga ukuthi episode yokugcina ngci iphathe yokugcina ngci le angeke usaba khona part 4
bekuwona ku-part 3 wethu nizibonelele ukuthi kwahamba kanjani kusukela ku-part 1 kwaba u-part 2 lo bese ku-part 3 and kuxolelwene kwaxhawulwana and ubhuti ukuvezile ukuthi nanoma bekuthiwa i-relationship angeke isahlangana kodwa uma ngabe kudinga usizo ndlela thizeni njengomuntu ayeshade naye before uzokwazi ukuthi amsize ngaleyo ndlela. So ngiyacebisa ungakhohlwa ukusubscribe, ulike, ushare mina ngiyathanda kakhulu. Bye.